nanokuthi how did we survive ngalezi yakhathi ngoba kakhulukazi nesiyabasakaza abantu bebecabanga ukuthi kuhle nje konke but uma ngingangixoxela iminyaka yami ngisasakaza nje Indumiso kahle kahle kumnandi manje ngingasasakaza inhlelo zokukhona it was tougher ngisasakaza inhlelo zokukhona because kunama challenges ilingo nje zakho nje ovela ubone sivumbuka nje kuba bazalwane